Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nazi eyinohlonze kusihlwa nje. My representative, Mr. Machavu, read it quite very clear how much we went a great extent to cooperate with the law enforcement. It's very important. Asehuqiswa wonke amacala enkohlakalo kanye nokukhwabanisa bebhekene nalowo beungqongqoshe wezemidlalo uZizikodwa kanye nosomabhizinisi uJehan McKay. As the presidency, we are also here to hear what must be done from our side to resolve bottlenecks and other challenges. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ephelezelwa ithimba longqongqoshe bahambele isifundazwe iLimpopo njengengxenye yohlelo lokuqinisa ukusebenzisana kanye nokwenza ngcono ukuhlinzekwa kwezidingo nqangi. If anybody finds any evidence, take me to court. Actually, now would be the time, because in our constitution, the protection of the presidency is only temporary. Umengameli waseBotswana oseshiya isikhundleni uDokotela uMugwetse Masisi usehalalisele umholi we-Umbrella for Democratic Change uDumaboko njengoba enqobile okhethweni likazwelonke kuleli yazwe. Mina bakwaMakhweli Ngonyama uMahlomo ehlathini njengohlanya uhlanya lusemehle namadoda siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze. Uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA luthi luzosibukeza isinqumo sokhoxisa amacala enkohlakalo athoselwa wayengqongqoshe wezemidlalo ubuciko namasiko uZizikodwa kanye nabesolwa naye uJehan McKay. Estatementini esikhishwe namhlanje ntambama ihhovisi lomqondisi wophiko oluphenya amacala omphakathi lithi litholile incwadi evela ophikweni lwamaHawks licela ukuba sibukezwe lesinqumo. uZizikodwa kanye nabesolwa naye uJehan McKay sebengamadoda akhululekile ngemuva kokuthi ihoxisiwe amacala bebethweswe wona. Ukodwa ubesolwa ngokuthi wafunjathiswa imali eyizigidi ezingu-1.7 zamarandi owabe eyisikhulu esiphezulu enkampanini EOH uJehan McKay ngenhloso yokuthi-ke akwazi ukuhlomula ngamathenda kuhulumeni. Uzwakalise ukubonga-ke ethimbeni lakhe labameli. My representative, Mr. Machavu, read it quite very clear how much we went a great extent to cooperate with the law enforcement. It's very important. We must say that as a leadership, so that there's no impression that there's preferential treatment of anybody. I was saying to somebody, coming here on the first day, I was put inside the ox van, not because of my minister. I understood it, that anybody must go through that. And it's important to reaffirm those principles of equality, but nobody is above the law. Uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA luthi kunezimo eziguqule amathuba ukuthi lushushise ngempumelelo ngakho-ke kungaba unya uma luqhubeka nokushushisa. In deciding in this matter, he had to ensure that there is fairness, that there is transparency, and as well as the fact that the decision that he takes must be in the interest of justice. Ukodwa uthi umagange okubuyela esikhundleni sakhe ku-ANC. Lihlehlele umhlazi intathu kwezokwethwasa icala libhekene nophethe Simyawo ngokudabuka eMozambique. Umsolo uvele enkantolo yemanje Proteas wafaka isicelo sebheyili namhlanje. Ukhale ngokuthi ushayo kanzima walimala eshaya ojele eJohannesburg Correctional Center eyaziwa ngeSun City. Unxusa ukudedelwa ngebheyili ngoba wesaba ukuthi uzobulawa. Lo msolo ubhekene noqhaqha lwamaqala afaka phakathi ukuthumba kanye nokudlwengula intombazane eneminyaka eyisithupha ubudala amanhle Samane eOrlando. Inyinyitheka inkantolo yemanje Protea njengoba uSimaya ubesevela kuyona okwesibili nje ungene kule nkantolo eShango lonwabo unyawo kwazise izinyawo zifaswe ngamaketango kanti nabakwaZidlodlo bebegcwele indlu behlomo bezingovolo. Utshele inkantolo ke ukuthi ojele bambeka isandla kanti amaphoyisa athi uma kunjalo akabamangalele. When we engage him, we even engage his legal representative with the interpreter. He indicated that he's not willing or not interested in opening a criminal case against those which he alleged assaulted him.
Lesigaxa mabhande emaphoyiseni uthi umsolwa uzofike elashwe emtholampilo wejele bese efakwa ngayedwana ngoba ubekhala ukuthi ezinye iziboshwa zifuna ukumenza isilo sengubo kanti unetoto lokuthi angase avakashele kwelamathongo. The processes which they'll put in place, including his welfare and health, will be taken care of. Umndeni uthi udumele ngalokhu kuhlehla kwecala ngoba namhlanje ubuzitshela ukuthi izoba nenqubekela phambili. We are very disappointed because we thought today we're gonna have a way forward. So we don't have much to say, though we are ahead, but we will just leave the court to do umsebenzi wabo. Lomsolwa uvele namhlanje nje enkantolo kanti sisulu esineminyaka eyisithupha ubudala besifihlwa izolo. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa nethimba longqongqoshe bakhe baqale uhlelo lokuhambela izifundazwe lapho behlangana khona nobuholi bezifundazwe. Lolu hlelo liqale Limpopo namhlanje. Umengameli Ramaphosa uthi lolu hlelo luzocaba indlela ecacile ngokuthuthukiswa kweinhlelo zokuhlinzeka ngedingo nqangi ezifundazweni ezehlukene. Umengameli kanye nongqongqoshe beminyango eyahlukene babambe umhlangano nobuholi bukahulumeni wesifundazwe Limpopo. Uhulumeni kazwelonke uhlose ukuxoxisana nobuholi bezifundazwe ngenhloso yokuthola ngeinhlelo zokusebenza kwabo kule minyaka emihlanu ezayo. Today is quite a significant day as well as a historic day in many respects. Firstly, it marks the start of a program by the National Executive of our country to visit all the provinces of our country in the coming months and to engage directly with the provincial government leadership. Umengameli Ramaphosa ukholelwa ukuthi ukwabelana ngamasu phakathi kweinhlaka zontathu zikahulumeni uzokwenza ngcono isimo senhlalo yomphakathi kanjalo nomnotho. We hope to be able to engage with you on how the ongoing structural reform processes, those that we are driving at national level through Operation Vulindlela, affects the areas of your work. Phakathi kwezinye zeinselele eyibhekene neLimpopo kubalwa inkinga yokwentuleka kwamanzi kanye nezinga eliphezulu labantu abangasebenzi. Despite these abundant resources and opportunities, we must acknowledge the challenges we face. Limpopo remains one of the poorest and the most rural province in our country. Isithangamo esilandelayo salolu hlobo kulindeleke ukuthi siye KwaZulu-Natal lapho umengameli nethimba longqongqoshe bezohlangana khona nobuholi besifundazwe. Udokotela Mokgwesi Masisi obe umengameli eBotswana usehalalisele umholi we-Umbrella for Democratic Change uDumaboko njengoba enqobile okhethweni. Lokho kuzemva kokuthi iBotswana Democratic Party ehluliwe kulolu khetho lwakamuva. Leli qembu liphuma nje emandleni laliqale ukubusa ngo-1966. Sizobuya kulolu daba mbukeli. Sizwe samadlomo sizohlangana ngesonto emqhekezweni Great Place ngaphandle kwasemthatha kuzodingidwa usuku okuzongcwatshwa ngalo umholi wendabuko nogcinile Mtihaha owabulawa ngesihluku ngolwesibili ebusuku. Ilali ekwakhulela kuyo owayesakuba ngumongameli uNelson Mandela ijike yasisihogo kwiinkondekazi namantombazana aselula. Ulwaphulomthetho lunobundlobongela olufana nodlwengulo nokubulala sisonka semihla ngemihla apha. Into ke ebeyikhalimela ngamandla umama uNkosi ongasekhoyo. Siyareport emapoliseni bangabanjwa nobanjwa bobantu mhlambi sebebanjiwe umbone selephumile ungazi noba kwenzeke intoni. Kwisithuba singaphezulu nje kancinci konyaka emva kokwenza lentetho umama uNkosi ubelixhoba lolwaphulomthetho lubhukileyo kulommandla. Usapho lwakhe luthi bezingaqali zigilamkhuba ukungena ziyokonakalisa kwelikomkhulu. Bebekhe bangena kulonyaka kupheleyo bathatha ifoni ebantwaneni ke abazofunda apha emqhekezweni bacela indawo ke apha ekhaya bathathelwa ifoni. Ukanti amanina saqhubeka nokuphila ubomi bentshontsho kulelali. Kunyaka ophelileyo iSABC ibikulelali apho inkondekazi namantombazana abalisa amabali amanyumnyezi ngokuba zizisulu zabophula imthetho. Ngomhla 3 kaAgasti
iphinde ibe ngomhla wesithandathu ku-October bendihlwengula abantwana. Uza kubhengezwa ngecawa umhla womngcwabo. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Mbukela udaba esikuthembise lona oluthi uDokotela Mkhwethu Masiso bengameli Botswana usehalalisele umholi we-Umbrella for Democratic Change uDumaboko njengoba enqobile okhethweni. Ngishilo ke ngathi ke sizobuya kulolu daba sesuluphethe. If anybody finds any evidence, they can take me to court. Actually, now would be the time, because in our constitution, the protection of the presidency is only temporary. So if anybody finds anything, I will submit myself to the dictates of the law. Umasisi ukuvumela ukuthi uhluliwe okhethweni nokusho ukuthi siyaphuma emandleni iBotswana Democratic Party nokuyiqembu beselibusa iminyaka ecishe ibe ngama-60. UDC inqobe ngokucacile kanti beyibhalwe emehlweni injabulo kubalandeli baleli qembu eBotswana. Ngenkathi ebuzwa ngekusasa lakhe uMasisi uphendule wathi, First, it's an internal party matter. 2, we have a Central Committee meeting tomorrow. 3, depending on the decision of the Central Committee, we will dialogue with my own ground. It's really a PDP matter, right? But as for me, I think I was quite quick to say I wasn't interested. I would not be seeking re-election. uMasisi uke waxhumana ngomakhalekhukhwini nalowo ozokwengamela manje uDumaboko. Kusenjalo ingqapheli zokhethe ivela kuSADC ne-AU zithi lolu ukhetho libe nokuthula lwahamba kahle eBotswana. Elections were conducted in a peaceful environment. The elections were conducted in a free, fair and transparent manner. And today we've just witnessed a historic moment where the President of the Republic of Botswana has just conceded a defeat and into these recently concluded elections and promised smooth transfer of power. Asikubingelele mbukeli mangabusanda kungena udabini oluphambili besibike ukuthi aseheqisa wonke amacala enkohlakalo nokukhwabanisa bebhekene nalobo ungqongqoshe wezemidlalo uZizikodwa kanye nosomabhizinisi uJehan McKay. Mbukela sikukhumbuza ukuthi le ndaba oyibukayo ikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Udedelwe ngebheli inkulungwane engama-20 zamarandi umdlali wesikhukhune United uShaun Mogaile obhekane necala lokubulala ngokungenhloso. Mogaile ubevele enkantolo yemantshi ethembisa kulandela ingozi yemoto eyenzeka ngoLwesithathu kwashona ingane eneminyaka esishagalolunye ubudala. Abomndeni weSisulu beneme ngesinqumo senkantolo sokuthi adedelwe ngebheli lomsolwa. Iso wevideo othwetshulwe ngekhamera yemoto ebisemgwaqeni ngesikhathi kwenzeka ingozi. Imoto kaMogaile iphaphalaze yaphuma emzileni wayo yangena kulayini weyimoto ebeyiqhamuka ngaphambili. Nokuyilapho kushone khona intombazane ebisencane. Umama wayo nomfana oneminyaka e13 bangeniswe esibhedlela egumbini labagula kakhulu. uMogaile wethweswe icala lokubulala ngokungenhloso. For the charge of culpable homicide, second count of contravening the provisions of section 61, subsection 1C of the National Road Traffic Act 93 of 1996, that is failure to render assistance after an accident, and the last count of reckless and negligent driving. Ala nomthunzi wezigugu kanye nempushana okusolwa ukuthi isidakamizwa esithile emotweni umangalelwa endaweni yesigameko. Abomndeni wengane eshone engozini badumele ngesinqumo senkantolo sokugunyaza ibheli kuMogaile. Happy country. I'll never be happy country. He must get the punishment of what he has done. Yobuyela enkantolo ithembisa mhla zizine kuNhlolanja ngonyaka ozayo. Kantolo yemantshi ePulukwane eLimpopo isihlehlisele umhla ziyisikhombisa kuNhlolanja ngonyaka ozayo icala elibhekene nephoyisa lasesifundazweni iLimpopo kanye nozakwa ababili abasolwa ngokubulala abantu abayishagalolunye okubalwa kubona ngisho nezihlobo ukuze kuhlonyulwe ngemali yomshwalense kamasingcwabisane. Leli phoyisa laseLimpopo kanye nabasolwa nabo bavelile enkantolo.
uNtumela wafaka isicelo sebhayili ebalula ukuthi unezingane ezintathu eziphila ngaphansi kwakhe. I-NPA ithi iyesamukela isinqumo senkantolo njengoba osukwini lwayizolo besekucacile ukuthi awabonwa amathuba ukuthi abasolwa benganikezwa ibhayili. We welcome the decision which was taken by the defense as the accused persons attempted to bring their application. However, through intensive cross-examination by the state yesterday, they realized that they don't stand a chance to proceed with their bail. Umbuso kanye nommeli womsolwa bavumelene ngelokuthi lihlehliswe icala ukuze kuqhutshekwe nophenyo. If the state says they've got a strong case, first, when you say the investigations are incomplete, you can't say you have got a strong case. I think the state might say they do have, with the allegation they have, they feel that now they can stand chance to oppose bail application. But a strong case is something else. Kusenjalo umshushisi ufake isicelo sokuthi umsolwa kufanele asuswe ejele lasePolokwane eyogcinwa ejele laseThohoyandou emva kombiko okhishwe yijele ebelimgcinile okwesikhashana esalinde ukuqulwa kwecala. Sebekhishiwe sakhiweni iCastle of Good Hope abantu abebehlala kule sakhiwo ngokungemthetho. Inkantolo ephakeme eKapa igunyaza umnyango wezemisebenzi kahulumeni ukuthi ubakhiphe labantu kule sakhiwo. Petho bafike ngehora lesikhombisa ekseni ngovivi kulesi sakhiwo esiyindaweni eqhaza ezenzweni zomzolwaboya. Laba abebekhishwa banikezwe imizuzu eyi15 kuba bephume. Neziphathimandla zithi lolu hlelo lokukhishwa kwabantu luhambe kahle. Instructed in that particular order to leave by the 17th, failing which the applicant is going to get a final order together with a warrant. Laba baphazamisekile banikezwe ithuba lokukhetha indawo abangakhosela kuzo. I didn't know. I just get surprised. I found the way it is now. I don't know until where's my brother. I don't know what's happening. Abaphathi beCastle Control Board balwamukelile lolu hlelo balichaza njengolisemthethweni. 3 steps. The first one is now the cleaning. Second step is to deploy law enforcement there to avoid relocation of the people, and then the third step is to first encamp the site, because there's no way that the plans that we have of landscaping, of planting fruit trees, vegetables, making it beautiful for you, me, for the rest of the people. Iphathimandla zithi zonke impahla abangayithathanga abanikazi bazo zizogcinwa endabeni ukuze bezozilanda khona abanikazi bazo. Abazali abahluleka ukukhokha imali yesondlo seingane zabo sebethola isexwayiso. Ungqongqoshe ezobulungisa uThembisile Simelane usayinda incwadi yesivumelwano ezogunyaza ukuthi imininingwane yengane engondliwa inikezwe abakwa-Credit Bureau nokuzokwenza kube nzima ukufaka izicelo zoyikweletu kulabo bazali abangondli. Lolu hlelo luzosetshenziselwa ukubheka bonke labo ababalekela ukukhokha isondlo. Labo esekukhishwe izinqumo zenkantolo ezibabopha ukuthi bakhokhe isondlo bazodluliselwa einkampanini ezigcina imininingwane yabantu abakweletayo ukuze batholakale kalula. We're going to put them into an online system which will allow us to engage with you as a mother or a father who is a custodian, and sometimes grandparents, a custodian of maintenance, possibly in the absence of one of the caregivers, maybe at the third in most instances. Lokucikicwa kwalesi sivumelwano kulandela umhlangano owawubhonga ngodaba lokukhokhwa kwesondlo ngoNhlangulana wanyakenye. By building this bridge, we are reshaping how families interact with the legal system, making it more transparent, efficient and fair. By creating a streamlined and accessible database of maintenance defaulters, we can directly address these challenges. The Maintenance Order Listing Project aims to hold individuals accountable by integrating maintenance obligations with financial systems in a way that promote responsible credit practices. Umuntu ohlulekayo ukukhokha imali yesivumelwano sesondlo unecala lobugebengu, kanti uma ebanjiwe engaboshwa noma ehlawuliswe.
Umqeqeshi weKaizer Chiefs Nasreddin Nabi uthi yena kanye nethimba lakhe abekho ngaphansi kwengcindezi ukuthi banqobe indebe kule season. Unabi uthi usakha iqembu kwamanje futhi lokho kungahle kuthathe isikhathi. iKaizer Chiefs izobhekana neMamelodi Sundowns emidlalweni noma quarter final womqhudelwano weCarling Cup kusasa ntambama enkundleni yeFNB eGoli. iManchester United isiqashe uRuben Amorim njengomqeqeshi wayo omusha kulandela ukhonja indlela kuka Erik ten Hag ngasekuqaleni kwaleli sonto. Amorim oqeqesha iSporting Lisbon yasePortugal kulindele ukuthi aqale umsebenzi wakhe kuManchester United mhla zi-11 kwephezulu. Kubhekwe likhulu kulomqeqeshi osemncane njengoba esenqobe icoco ezimbili ze-league kuSporting. Inkontileka yakhe kuManchester United izophela ngonyaka u-2027. uRuth van Nistelrooy obambe njengomqeqeshi eOld Trafford uzoqhubeka kuze kube kufika uAmorim. Bukile sathi gqoke itolo mhlawumbe isimo sezulu ke uyalandela. Siyabona. Mbukeli, sale kahle.